Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibele no kamakhaya kuphina kuphila nibuye khona le video kanti ke mangoqala usijone likazi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandonde kanti ke ngithemba ukuthi bafethu bonke abantu baphephile futhi bakahle kule insuku ze lockdown la kungenzeke khona lutho ezweni lethu engeze nazo namhlanje ezingezinhle nezeneze kanti ke kubiwa ukuthi umshado thizeni obusendaweni yase Richards Bay enseleni uphele ngomunyu la okugcine sekuboshwa khona abantu abangu50 bebe attende umshado enseleni eRichards Bay khona la KwaZulu Natal abahlulekeke ukulandela imiyalelo ye lockdown njengoba kushiwo ukuthi akufuneki ukuthi kuhlangana abantu abangaphezulu kwa50 nemicimbi ifuneki njengoba nasemngcwabeni kwaziwa ukuthi kuyayivunyelwa abantu abangu50 hayi abeqile ku50 kanti ke kulomshado kuthiwa abantu bebengaphezulu kwa50 kwaboshwa umakoti kwaboshwa umkhonyana kwasekuboshwa nomfundisi wakhona kanye ke nabantu abathize bebe attendele umshado ngenxa yokuhluleka ke ukulandela imiyalelo ye lockdown kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu angivele ngiyidedele ivideo etshengisayo ukuthi ngabe kwenzakaleni la akugcine khona umshado usuphela kabuhlungu awubambe la. Hey mata. Bese ngisho ukuthi khona nalapha ngamuva. Akuthi Aboshwa kanjalo kumakoti. Ngosuku lomshado mahlosha. wasikhaxazeni. Hayibo. Abantu abagibela ngapha ubani? Ngenani phela sombeni asinalo usuku lonke man.